ngiyanibingelele babukeli, ngiyanibingelele enhlanga sezantsi umhlaba wonke nenkalo zonke. Ngikhona ngila kwadlamini namhlanje njengoba iviki liqalile noma njengoba nje iviki lihamba liya phambili. Ngifuna ukuthi ngolesithathu next week, ngolesithathu next week ngingena-ke emgonqweni, ngiyagonqa. Ngizogonqa inyanga yonke, ngigonqele umhla ka-5 nomhla ka-6 ku-April. Yazi ngifuna ukuthini njengoba ngithi ngizogonqa nje, ngifuna ukutshela uma ngigonqa-ke kuye kube khona nje engeke ngiyeke ukukwenza kodwa kuqondene nendabuko noma nemvelo. Meaning imvelo awubonga izokhokha ukuthi ngithini impela. Bangizokhokha ukuthi angithi lo mhla ka-5 nomhla ka-6 ujule ngendlela eyisimanga kimi. That's why ngithi no, I have to ngimise zonke izinto nje nawe ungayicabanga nawe izinto nje nawe ungayicabanga ukuthi nale iya. Kodwa-ke ngizokwenza kahle phela ngenhlonipho, hayi ukuthi ngizokwenza ngokudlova, ngizokwenza kahle ngenhlonipho. Ngifuna-ke ukuthi phela nami yazi niyahlupha, yabona nje mina nje nilandela udokotela uNcwabi, inkinga niyahlupha. Angisasho ukuthi siyabonga dokotela ukuthi nawe usuyatholakala efonini. Athi sengiyeda amafoni semabili amafoni, angisabongi-ke manje uthi dokotela mani Nkosi yami, hawu yazi hayi angisabonga ukubonga nje phethe udokotela Nkosi yami, hawu siyabonga. And futhi enye into ebengizofisa nokuthi ngiyicela ukuthi nalena phela engathi singayiqala nje lapha kuyale eTulu ukuthi edokotela unwele olude ngoba ngeyi-5 angibodi ngoba ngikwazi ukuphakamisa isandla. Ngiyacela ngiyafisa 073 219 664 ukuthi udokotela sewuyatholakala nawe. Leyo nto ngiyafisa, ngiyacela ukuthi niyibonge. My second number it's 079 07 bhala phela lapho phansi 079 673 7011. Lezo nombolo ezi-ofisi likadokotela uNcwabi uyahlehla. Nami sengiyatholakala nje ngokukhulu ukushesha nangokukhulu ukuphuthuma. Bese ngithi ngo-5 nango-6 uma uzobhukha, ngiyacela ukuthi usebenzisa this number engizoyibiza 079 045 3446. Ubhukhe kuleyo nombolo leyo ukuze uzothola imiqathango ukuthi sifika kanjani phela la kadokotela, ukuthi sifika kanjani. Ma ubhukha kuleyo nombolo uyasho ukuthi wena yini oyenzayo. Ngifunga izulu. Ngiyatholakala kulezi nombolo esengiyibizile 073 219 664 079 673 7011. Kulezo ezikadokotela uNcwabi uyahlehla straightly zingene ofisini lami. Nami futhi usuyakwazi ukungithola uma ushayile, phinde ungithole nje uzwe my voice, uzwe my sound of voice. Hello, uNcwabi uyahlehla lo ne-office lami. Bese uma ufuna ukubhukha laphana ku-079 045 3446 noma kanjani. uNkulunkulu anibusise phela, ngiyanithanda ngendlela eyisimanga. NgoLwesibili next week, this coming Monday ngeke ngitholakale eGoli, kodwa ngoLwesibili noma kanjani asizobe khona ama-walk-in kudokotela uyawesaba. Ngicela ukuthi senzeni ama-booking so that sizokwazi ukuthi into yethu yabona nje sivele siyibambe ibe ndawonye, siyihlathe masinyane siyenze bese kuyaphinda. uNkulunkulu anibusise, niphile nonke emakhaya. Ngiyanithanda phela lapho kaNgwane, hayi phela esihluthi bakithi, esihluthi lapho Nkosi yami, Manzini, Babane, Swatini yonke phela man, Swatini nje yonke yazi yonke nje yonke. Hayi phela udokotela uNcwabi uyahlehla. Yeyi bakithi, yeyi uNkulunkulu wami, Botswana
Kimberley, Cape Town, Durban, buka nje ukuthi ngithi Durban, Zimbabwe. Nkosi yami ngithanda ukufa lapha eZimbabwe. Ngisazama indlela sisebenzise i-medicine eyodwa. Ngifuna ukuthi mawusebenza, let's say mhlawumbe uyagembula, uthola ukuqondene nokugembula, let's say mhlawumbe uyashonisa, uthola ukuqondene nokushonisa, let's say unamabhizinisi, uthole futhi ukuqondene namabhizinisi. Ngeke sithole okufanayo. Ibhave liyobe likhona, ngeke sigeze ibhavini elilodwa, ngeke futhi sisebenzise into eyodwa. Umuntu nomuntu. And bese ngithi labo esebekhulumile no-079 045 3446 sebezwile ukuthi kwenzakala ini nani, and njengoba kwenzeka leyo nani, bakhona futhi abazophatha iy'gubhu. Ukhona ophatha isigubhu athi ngikholela esigujini, sinikeze isigubhu. Ukhona futhi othi ukholela nje entambeni nje ka-12:30. Uma ukholela kule ntambo ka-12:30, angithi siyazwana. Engingenayo-ke yileyo ukuboleka iy'mali zabantu, anginayo. Kodwa uma ubolekisa futhi ngemali wena, uzosho ukuthi edodela ngibolekisa ngemali phela. Bese uma usubolekise ngemali, mina ngizokunikeza into yokuthi uma ithatha imali yakho, asheshe ajike, angahambi nje unguhambi njengosibushe uma ehamba eya lapha ney'ngalweni zakhe, ahamba ajike eduzane. uNkulunkulu anibusise niphile phela, ngiyanithanda.